Yo, boom! It's your boy, King Ginger, Cream de la Cream. Bathi umtimanti umabuye ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers, abantu abanomjolo phakathi, and King Ginger, Cream de la Cream ufuna ukwenza sure uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a baby king mtanami. Another day, another dollar, another banger. Shandere bobo, si popo, si. Take me to the couples. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuye ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers, abantu abanomjolo phakathi, and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Asambe! Exe, dog, wasenga kuphi lesigqoko lesi? Siyabonakala lesi sala emzansi mina lesi ngasithola orkanti singibonise. Lesi esase Finland, yabona luphawu lolu. It's a Finnish. It's from Finland. Esakapteni thizeni eFinland lesi. Amakhaza wadabule. Usho kahle? Yeah, wadabule. Manje amna KW bathi natha KW ngwaneso siyadura babutshe kamola ka eturaho Lo mjisi tsetsa small it's Hey wangibambe bengiphapha sorry. Ne? Sanibona beninjani? Shap. My brother wani ka? hayi mina ngikama ngutumelo malami Tumelo. yebo Oh mamazi? Amanda. Sorry ngokuthinta imic Amanda. Sorry. Kune mic yami lana manje ngilokhu ngiyayithinta and ilokhu ithi uyabhuda. So mina Amanda nawe Tumza sina sisuka esikoleni. Isikela sethu mfethu iNgwenya Creative Arts. So eNgwenya Creative Arts senza i-filming, so njengoba nje usibona senza i-year end project yethu basikhiphile ukuthi sishuthe ngaphandle. So sacela nje ukunibuza few questions bese siyaniyeka niyaqhubeka niyahamba. Okay. Uthoba igama futhi? Tumelo Tumza mamazi? Amanda. So Amanda wena noTumelo niyathandana? Yeah, sethandana. So seninesikhathi ngana nintete? Uboma 3 years yani. 3 years ne? Yeah. Ungathini oyithandayo ngaye kulo 3 years? Hayi unempatho yena ubhuti Sinempatho. Sesidluleka into eningi kabi. Ne? U responsible. Yeah. When my brother, what is it that you love about umuntu wakho? I'm no my sister shamuphethe kahle Ne? umphethe kahle angifuni ikhala naye kakhulu yonke into ngifuna ngiyethola umuntu omdala ubusha yonke into Sure. impahla zami skills Ziklini. maziclean Niyaphi manje njengoba impahla zeklini? hayi bekangikhafu ngale ngiyogibela phaka ispanini khopha Oh, suphume endlini. ya sengikhuluma endlini ngesikhathi sakho Wajabula nje mawuphuma endlini. Uzwakala ushushu mfondini. hey Umandi ujile. Ndiyabuza ujile kumandi. Phela kuyabanda bafethu kumele sikhulume nawe ukuthi umuntu udle uzuthi hayi angaze aphuma emsebenzini kanti akaye emsebenzini usayodla somewhere else. hayi lutho Eh? hayi lutho So wena bra wami ngicela ukubuza mfethu wena umamazi uthandana naye kuphela o mhlawumbe ukhona omunye umuntu othandana naye ngaphandle kwakhe? hayi umuntu wami wani phela Uyena kuphela. yebo Wena somkhona omunye umuntu othandana naye ngaphandle ka my brother? Lutho nje. Akekho. Uthandana naye kuphela. Eniso lethu. Awukaze futhi umshithele. Soze futhi inkwenze. Wena awuthema awukaze futhi umshithele. hayi lutho Awusoze futhi wakwenza lokho. Sose. Yeah. Ngicela umphe yakho umtshela ukuthi uyamthanda and asoze. Mpam Jawanda. ngizomchitha Soze. kakhulu Sure man. Okay. Power. Fish. Hayi mfethu ngiyabonga kakhulu mfethu for kuba honest wakho. Nathi sisacela ukunidedela ngoba nathi sijaha ukuyofudonyeza la siya khona. Ngapha eNgwenya Beautiful Ladies strip
Pholi. Alright. Khona yonke into ekhaya bafana. Yeah. Before sihambe mfethu kunento esiyenzayo la ekuthiwa loyalty test. I-loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena siswami njengoba uthi asoze omchitele. Yes. And zange Zange. wamchitela. So sizoshintshana ngamafoni. Awutamabaleka manje. Angibaleka. Yini pho? Sizoshintshana amafoni for 60 seconds. Wena umnika ifoni yakho for 60 seconds ukuthi check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi ufletha nabo bani. Same applies to you, right angithi? Angirang. Zange angithi wamchithela. Zange. Hayi. Zange. Hayi ke. Kunjani? Ngicela ungene wasa ngapha first. Uyavuma. Okay. Hola. Alright. Nombolo ifoni yakho sesami. Hey. So ngiyacheka manje la phone na. Jalele checking. I-track ngathi kuzoduma umshini la sizobaleka. Oh, baye. Na iphone yami. Dango. Thank you. What's up, baba? Let's phone baba. Indaba first. Tatazela nje. It's about that time scoring Craig Company neyisa. King Ginger Cream de la Cream intwana nje ethanda isinkwa nemayonnaise. That's me. Yeah, ngizo. Yeah, ngizokubala ngawe. Okay. Yeah, ngoba uyangizeka. Fabeti combination. Ibeti combination apho. Baba wami. Thank you my father. Vudile. Thank you my father. Cela umabela. Thank you my father. Wena sisi wami soyiqondisa indaba yakho. Na WhatsApp ungatatazeli. Masenze type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye izintsha la ungitshela ngoba yizo ezobe ikhonkotha umuntu wakho. Yangizothi ngithini? Okay. Showcase. All right, guys, my name is King Ginger Cream del Cream Tana King Indlovu. We are on WhatsApp right now and we are about to type the trenders. Type la puthi ngiyakuthanda. Sister khuluma iqiniso. Hayi iqiniso ukuthi angenzi lutho nje hayi ndi clean. Oh. Ndi clean andinayo nejuju. Zange kwaligweja elo. Hayi shem no. Iyokufaka ingxaki into obulokuthi usithi yeqonda la nto. Ndayiqonda. Ayikho necessary man. Bathi mntase man ngiyabanda ngoku uyadinga man ukuba. Ukhona. Okay. Nangu. Yanginelesi. Ungishushubeza. Shushubeza. Ingababili. Khuluma baba mkhuluma. Hayi angitholi lutho. Nawe uveni. Hayi nami ngiyavela Type uthi I love you lapho ke manje ukhiphe ngiyakuthanda. Vela Sisiwami. Yamthemba ne? Futhi. Uyasithemba wena. Ngiyathanda Ngiyayithanda. ngiyithanda lensizwe. K-Way. Tholi lutho lapho yatshena. Khuluma phela mfowethu. hayi angiboni lutho. Uphume lapho uthi uthi sex. So wena my brother unokuyicela ubhuti sex kuwe mhlawumbe xa efuna ubani ithi kusho unenza unotyatya mbonyana. Umnye phezulu. Umgidonyana. Hayi kaloku izimfanelo zakhe. Izimfanelo zakhe. Xa isifuna uyasifuma. Ayizifuna kaloku kufuneka bakube njalo. Ndayithanda le. Yo, kwaXhosa bakwethu awuncishwa imfanelo zakho. Thathi imfanelo. Mfethu masilokubheka isikhathi eside manje khuluma phela mfethu. Ya ngibona mina kuphela namntomdala. Phuma lapho utype uthi money. Siza ukuba umntase xa choda ngemali uyacelele bani. Andazi nami ndiyabuza. Nguye cha. Uyeqa. Ngiye yedwa. Uphinde ngisengemana ngicela mntase. Emthatha. Man, ndisengcobo mina. Usengcobo? Hayi madoda. Ndijena sengcobo mina. Yini uyakwazi umqandulo? Bendisedutywa ngoDisemba ezovuya ihotel. Ebekwenani? Bekuyi homecoming umnquma homecoming. Kungemandi sinabo DJ Tira, abo DJ Benzo. Abantu ke ngoku. Abantu. Iyo. Inkwanca. Angibona imali zami kuphela lana bafosi. Yimi kuphela osenda imali la. Tani morning after pills. Sheshe selapha. Mntase. Yilo nto bakho wrong. Kanti ungasekuhlaleni. Wethu ubuye nini? No, ndihlala ngapha. But December. NgoDisemba phaka loku nami. Ya manje bekumandi. Ndathola nechance yokuba ndidibane nekumkani. Benekumkani? Ya yena uTanikebo. Okay. Ewe, Nkosi. One by one. Baba. Hey, ufuna into engekho manje Hawu. lo muntu lo. Hawu, ukhona uyawudlala isisteri umkhawa wami lo. Uyawudlala Facebook.
Ndiyawudlala uFacebook. Yeah, back Facebook la. Sheshise ndoda ngisaxoxa noma isister la nawe lubhili kancane lana. Aw. nangu Facebook so Yeah, la kuma messenger. Type uthi I love you lapho. Ufake neheart ebomvu. Mayithi no results ungixelele. We man. Hayi man. Yeah, ndadiva. Yeah, I was honored. Kulaqala ke bayalaqaza ke pha. Eastern Cape. Can I tell you? Akulalwa. Can I tell you? Imandi pha. Phi festival pha. Nabantu bakhona banothando man. Yeah. Especially xa bakwazi ukuba awusumuntu apha and uzile Ndwendwe. undwendwila bewe. hayi nangu John bafo mhlambe usister sangichazela ubani uJohn John I love you Woza konke engakutshela ngona ngithe mingavuliwe ilokhuzana i-inbox kufanele singayicheck ngoba uyabona ukuthi uJohn uthi I love you uma isister uphendulile la khona answer yakhe la ayikho yabo uthi sesivula uJohn buka i-date kaJohn ukuthi wayeshonini ukuthi uyamkhalela yabo into endala kanjani usudlala uma sisters bamba Lo mithi mahlala kusho ukuthi nami ngiyamkhalela. so ngizala ngavule futhi sheshe safuna ukubalisa ngelali yapha wena abantu usuka kuphi emakhaya so Free State waya side efika Free State so mo Senegal yebo ke tsiba Senegal bantsiba liko Senegal awutsiba man Senegal ke tsiba wena monna bathong what ke tsiba wena all right at least Awuthi sibone ke. na WhatsApp basa ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la umplele a go thakale bitso la difebe tse dingwe mo umplele because difebe tseo ke tsone tla be di jang mona wa gago. We are on WhatsApp right now and we are about to start the trends. Type la puthi ke a go rata. Oh sorry, I love you. Yeah, cause so ubuzo uyawurata Senegal njalo. Senegal njalo So nane ke lipoqa be ke tsoqoqo be ke ya Clarence be ke tswa Clarence be ke ya kiki o understand ja Frosta yeah ke ile le ko Frankfurt ke a bona Frankfurt Hayibo. so twa Bethlehem kwa Bethlehem Awujonge. ngalo ngifundele le kama Cynthia. yeah bambe lapha Cynthia. wena le ngwana wa ba re ke Sinta go tsagalang a Cynthia ngwaneng ke na le yena ko college ko kwa college so no mojela college isamvelo ne retsa di assignment kopa o type o re sex re bone gore Sinta wa tlhagana ya ma wa itse nna ke le wena ne ke tla bua nnete ke kope maitshwarelo ke ya ko mmerekong Sinta o teng Khawujonge. yo yo Hambani. ibune ingaka ika Sinta bethu nani Buti Cynthia ke mang Cynthia? Ba Cynthia. Mhlophe kanjani ke Mosotho Sinta ne ya ke Msotho ke Msotho go gae Msotho ibile ke le yellow bone monna Nazana kanjani? Muskon Kanjani no Cynthia? e bine retsa di assignment le motho fela ko so jwang di assignment ya potse monate so Ena mane se bonus sa Sinta le di assignment se tsena kae assignment. sister ungamshayi Lezi yonke ngambeti mbuze sajonga apha Puti. khawumjonge nawe man Oh ngoma ndiyiflenda kanti ufuna imfundo. sister awumi so wena sister uzonza awuthamkhuluma ubani uSinta Ucela ngama lo. sister relax ngisiyamdawutha ukuthi ka ke chekene ke tsa di assignment liyena ne liberekisa condom le letsa di assignment bra ne re sa di assignment ba isa condom bra ne sabeze ke di condom so isa di buka so wena le Sinta ne le jana ka dibuka ne retsa mosebetsi wa sekolo bra yaka uyaxoxa Ngiyaqane qoko wethathazela umlomo. Unje. so wena ujola kanjani nomuntu oqoqayo and enjalo akasebenzisi nejazi Mithisile lo nontwayinkwayi lo. Intoni yakho? ukugulisa 3 years yonke? awuthi akaboni ndinso sister musukwata Naman. bona bra yaka Cynthia gale ngone go tleletse bua le ena gale mara ne le ratana ke ne le tobatsa bonite school mara ke yo ritsa love you mo go wena ke ye mo o na le dinepe tsa gagwe o mo kopa sex wa ikupa le go ikupa rata kuku wena ne dintshang ka o no sa kopa maitshwarelo That. Izawuthwani ke lento? izawuthwani Yabona kubanda kanjani? yeah Ulalaphi namhlanje? Awumza ulalaphi ke shem? sister Andizawulaphi namhlanje. Telpolo bra Yonke man, don't yakho. intoni bra
wesiqesiqesa lami uthini sethelele thetha Phetha. wama nomatha uyambona wama nomatha Yadika. Khale ku tlweletse motho le na wa tsiba. Khaitile Uthi uyazi, uthi watsiba. Shuthe wena uyazi ukuthi ubedla lo mntana. So you know all along. ba bezovuma lo nyaka mna Uyakhela lo. Ukhela ingcele, ukhela ikaka lo. Hawu, mpunduzela uthatha. Hawu. And sister. ngayidini Ewe, because ndiyambona lokuthi unakho uplayer apha engqondweni yakho. Wawungaceli, wayusakupa imaterial brayaka. Wayudira so, wayudira batho ba ko Senegal ka re ke batho ba Sleg. Wa tseba Senegal gore rona re ma fighter. Wena tlo tshameka le ngwana mongwe wa moXhosa mo. akabuele na grand. O tla bua le ne grand. Oh sister usafuna ukukhuluma nalo grand. no You good? no Because nathi sihamba manje kabani. right wasibona Oh. xo sikumke andiyazi buza ungena kanjani Ya, uyemsebenzini baba. Mara. Nkalakatha. Mona, tsokwani. Ke bua le wena. A ke re ya America uya kae wena? Yeah, ka America kwa go udini. ngihamba indlela yami Wena sisomo lenze yaba indlela yami ya sister phumshonele. Wena ko America. America wena. yes man Hayi uthi simambise. ngizokubona. Hey. America tsamaya. Hamba America. Hamba. Futseki nawe uMereko. Bloody bozos. Ya namhlanje bancane abantu abazophepha. Indlanzana nje. Yila bengahlangananga nabo. Ibona bazoba emqhubi ngeke nje banda kanje tetshele ngisho iqhwa elisuthu. Mase thina sophodla indlala la. Ngani ke ngizoyivulela ukuthi iphephe. The rest nolala ngomtshukuzo. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. andile ngomunye umfana nje mistake